Fukani madoda izona ke ngempela ezendidane ezindlini zomsakazo ACR 90.7 i-album ke le yangonyaka nje ke ophelile unyaka kaDisemba bayikhipha kuyona i-album ezendidane zisho kamnandi zithi nje ke kuhangaza kwethu sesababona obhekifa ngabe ngempela ke ngiyadlala njengamanje kepha inkinga yami ukuthi ngisababona obhekifa isikhathi masini kanje suke sibuya khona ukuthi kuhangaza kwethu asambeni sekuyona i-commander yamageza amahle sizi ukuthi ngabe ngempela ke njengoba kunje ngempela kwenziwa njani naba ngempela bo lockdown bavalile asithathele ithuba commander sikubingelele ezindlini zomsakazo ACR 90.7 ngiyabingelela kakhulu awungasho seke ngaphakathi bafowethu ubingelelayo commander alright sorry mntaba asithathele ithuba sikubingelele kahle ke manje khona izinto zami la bengingakalungi sikubingelele commander unjani mfowethu yebo hayi mfowethu nami ngithatha ithuba nje kube yini ngoba ngiyangena mfowethu unikeza mina leli thuba lokubingelela ngithi yabingelela ikomanda yakwangobese bafowethu umholo wamageza amahle usengaphakathi bafowethu ngithi asilaleleni nje ngesize nendlela ngibeke indaba mhlawumbe ke commander ngale nje kokuthi ngempela ngiphula amadevu kuzothiwa hayi ngeke abaqulusi basafika emoyeni angeke bekwazi ukubamba ofisha abakhulu mhlawumbe bana ama-photocopy umnewethu awukwenza isiqiniseko sokuthi cha asiphotocopanga kepha silande nje u-original wepasi safika sawubeka njengoba unjalo awuzwe nje noma ungahamba kuwako ungeke ngabe impela ongawazi amageza amahle mase ngisho njalo uyazi hayi mntaka baba cha samntaba usuqinisile ngempela asibonge ithuba lakho lokuthi usinikeze njengomsakazo i-ACR ukuthi nje ke ube nathi ezindlini zomsakazo ngaso lesikhathi thamne wethu into ke enkulu kakhulu esiyibongayo mfowabo yebo mfowethu siyabonga alright akungenelana-ke ekutheni ubani uPoso umuntu usezezwa kuthiwa cha khona umuntu okuthiwa uPoso uhola amageza amahle ungubani kahle kahle uPoso uzalwaphi ukhulelaphi uzalwa umabani ukomanda kahle ukomanda uPoso usedumeni likakomanda manje la emculweni kahle igama lami nguKhayelihle ngwakwangobese biza isibongo saseKhabuma kahle ngakwandelele endlini Mashaba kodwa ngokukhula kwami ke ngikhulele nami nje ekusanda lapho engize khona eKhabuma wakwangobese ngicabanga ukuthi abantu bayazi bonke ukuthi ukomanda waziwa ukuthi ngobese kunjalo ke mfowethu ngicabanga ukuthi sengichaze konke ngokomanda hayi mfowethu cha ngempela uchazileke konke alright ngoba isikhathi esinaso commander isikhathi ngempela esinganyana asingene sijule ekutheni uPoso uqale nomculo uqala kanjani ukuthi nje ke sengiyacula ke manje uqala kanjani ukomanda kahle nje umculo into nje vele engazala nayo mfowethu ukucula nami angazi ukuthi ngaqala nini ngoba ngisho ngingakafiki ukuthi sengivelele ebantwini bengivele mina ngicula mdala baba okusho ukuthi nami into engazala nayo ngoba abanye abantu mhlawumbe abalalele njengamanje bangabalaleli bazokhumbula ukuthi ukomanda lokhulumayo uzalwa intombi yakwangobese njengoba nje sengishilo elapha ey'nganeni zoma namanje usagijima khona ey'nganeni zoma okusho ukuthi nje lento engiyiyo into engazala nayo ukuduma-ke ngingathi konke ukomanda uqala nini ukuduma kwami ngivelela lapha sengiwumtshengiseni ngo-2011 lapho-ke ngabona khona nangithi okay lento yokuthi ngaziwe abantu abaningi ngingaziwe ekhaya kuphela ngingaziwa omakhelwane ukuthi lo mfana uyakwazi ukucula sekufikile njalo kwafika-ke ngo-2011 lapho ngihlangana khona
Alright command uyadibana nendidane ukudibana kwakho nendidane ikuthola mhlawumbe niyoshaya ingoma oba siyazi insizwa zishaya ingoma ikuthola mhlawumbe niyoshaya ingoma noma nguwe owayagcwesa wathi cha mntaka baba ngisacela ukuba ngaphansi kwakho siqale ekutheni ukugcwesa ukuthola nanishaya ingoma noma nadibana emidlalweni. Okwesibili ukuthi-ke uma-ke usufikile emagezeni yiphi le ndima owafike wanikwa yona uqala ufika ngabe wafike waqale wacula noma waqale wagida? Awuthi ngikusikele nje mngane wami kancane ngikuxoxele yazi isimanga lento kahle hle mina mfowethu ukuqala kwami umculo ngathi mangiphuma esikoleni ngo-2008 ngafike ngajoyina oma bobabili uma mncane ubecula naye enganeni zoma ubongekile Ngobese notholakele Ngobese bekhiphe i-CD yentombi kaShwi ngafike ngagida ngaphansi kwabo. Indidane-ke ngibona lapha kumabonakude akuyi-route impela bangingaphosisi uhlelo ku-TV lapho esaliswele khona ngigida lapha. Kanti ngibona kanjalo nje ngigonywe udadewabo ozalwa ubaba omncane wayo Indidane ebaleni yena wayengangazi kahle ukuphela osibale ngithi omjengiseni badala kunathi obudade behlala eGoli noma yezwa kuthiwa ingane yakuqomile kodwa wayengalazi isokalayo ukuthi bona weliphi. Manje ngibona lapha ku-TV utshela ingane yakubo ukuthi hayi ngibone kukhona umfana egida lapha nomamezala bakho ku-TV. Ngamthanda lo mfana konje angeke nangithulela lo mfana useyamtshela udada ukuthi uyena sibali wakho-ke loyo kade umbone egida lapho wathi hawu kanti usibali hayi ngixhumanise naye-ke. Ngixhumana kanjalo-ke nendidane singifonela ngoba isikuthintana nodade wakho cha lo mfana ngimbone egida lapha nomamezala bakho ngathi ngimthandile hawu ngitholele yena. Kwakusiza mina uqonye endaweni enabantu abathe ukuphakaphakama ngoba namuhla nawe usuyisibuko ezweni lonke. Alright, asambeke Commander le ithanda ukujula ngoba indidane iyandlula emhlabeni wena uyaqala uyabheka uqala ngamuphi ukubheka unyaka kuma-album kaMtshengiseni ngoba ngesikhathi ufike wagida. Ngifike ngagida ngo-2011 ngasuke usuphakathi ukubheka kwami ngiqale ngo-2012 kuNgcina Lemfene ngoDisemba wakhona kwi-CD le Ngcina Lemfene ngangishaya u-1 lapho ngicula noKatharani eshaya u-2 singibheka uMtshengiseni lapho-ke ngaqala khona ukucula ukuze kufikelele ekuthenini uMtshengiseni seziyadlula-ke emhlabeni. Alright, Commander njengamanje asambe sengomeni masibuya engomeni yezendidane sibuya sibheka le ndaba leyo ukuthi iyahamba indidane emhlabeni ngomhla ka-25 July 2015. Uma ihamba njengabantu enasalayo kweza kanjani ukuthi ugcine sekuthiwa Commander wena ozolitha iqembu nanokuthi futhi ngesikhathi usulilitha-ke iqembu-ke Commander iziphi izinselelo wabhekana nazo ngabe wabuyela ebhukwini likaMtshengiseni noma naqala phansi njengabafana enanisele nabhala ingoma zenu kepha konke lokho asikubheke masibuya kule ngoma eseyilanda njengamanje yezendidane ezindlini zomsakazo ACR 90.7. Alright mfethu. Awuzeke awubani
Very much. Of the thinkers. Kumawese, kumapoko, dausha, dausisa, kumitanda kise. Kumawese, kumapoko. Commander. Yeah, have a poet. Commander. Yeah, have a poet. Uyayizwa le ngoma edlalayo? Ngisacela ukuthi njengamanje ungene uyicula. Uyezwa mfethu? Yeah, have a poet. All right. Alright, ingoma ngempela ke le yamageza amahle. Commander, ingoma yakho lemne wethu eculwa nguwena isiqu sakho. Yeah. Angisiz, wawe. Angincane, wawe. Babushamba ngisisa, ngithandazisa. Kukhona ungifihlela khona Commander, khona ungifihlela khona. Yebo. Awuwezwa lapho wedwa. Ngathi khona umuntu ohlezi naye eduze okuvumelayo ngoba angikholwa ukuthi ungafike ulide usha 1 ubheke uphinde futhi ubheke. Hawu kunjalo mfowethu mina uzwathiwa ngiyashaya suke ngishaya into enjena mfana uzwathiwa ngiyashaya suke ngishaya into enjena mfana zami lokufana lo ngedwa nje mntaka baba. Alright mntaka baba siyabonga mfethu cha asikeleke kulona ngempela udaba lokuthi kuza kanjani ukuthi amageza amahle bese kuthiwa nje ke thina sesilalela iCommander isiyacula kumageza amahle kwaqokwa noma kwahamba kanjani ekutheni ugcine kube nguwe olida amageza amahle usuwalidile ngabe waqhubeka ebhukwini likagcwensa noma nahlala phansi naqala elenu ibhuku.
No, mntaka baba, cha, ekuqaleni nje ukuthi cha mfowethu ukhomanda sicela ukuthi uqhubeke kube uwothula kwakungesikhona ukuthi mhlambe ngangikhonjwa mina ngedwa. Indidana ngithi ayishiye sinaba nelinye nje ibandla esasisebenza nalo. Kahle hle kwakuyinto esasizoyenza sibambisana bese ngoba mina mhlambe ngangine-voice yokulida bese ngilida mina kwakungesikhona ukuthi yimi ozoqhubeka amageza kahle hle amageza amageza nje kwiqembu elihlangene. Ngakho-ke sithe sathi siyayikala nje mhlampe leyo ndaba yokuhlanganisa ukuthi sifuna ukuyokhipha i-CD naleli bandla esasisele nalo. Nahamba uyazi mhlampe uma ngabe umlandeli wamageza owayebuka mhlampe izinto kaMtshengiseni uyakhumbula ukuthi kwaba ney'nkinga eqeda kushona uMtshengiseni kukhona elinye ibandla elaselihambile. Ngeke ngigxileke kakhulu lapho ukuthi lalahambe layokucula nobani kanjani kodwa lona laselihambile lingasekho eqenjini leli likaMtshengiseni uyabona. Ngasala-ke mina noCebo wawahlabisa bayamazi owayegida lapha udadewabo futhi ihlathi nalo mfana omncane uThembelama wasithola uDethi. Umalume yangiphi imali. Ibo-ke abantu esasala nabo emagezeni sababathathu nalelo bandla. Lase lithi leli bandla libelike ngikhuluma ngalo uCebo noDethi cha mfowethu ngoba wena uyakwazi vele ukucula futhi uyakwazi ukubhala. Cha vele uqhubeke mfowethu sivele siqhube umsebenzi sisebenze ngoba leli bandla kade sinalo selishile. Ngalida kanjalo-ke mfowethu ngoba vele kahle hle iy'nduna ezayiphethe amageza zaseyivumile ukuthi bafana qhubekane yabo. Kwakuthi labe sasithi siqhubeka nayo isonto nalashiya. Ngathi ngifike nale abathathu kwesaqhubeka kanjalo. Yayizwa mfowethu. Kodwa ekuthatheni ingoma mhlampe kwakukhoniphi lalibhalela idala cha mfowethu. Uyayibhalela nje ingoma njengokubona nendaba. Alright mfethu. Ake sibheke ama-album osunawo. Mangaki uzuzeli emculweni neminyaka emingaki uqalile ukulida amageza? Ukhuluma kahle mfowethu ngihlele endlini phansi ngibuka iy'ndondo lapha nginey'ndondo mfowethu eziyisithupha mntakama. Sengizuzile nginama-CD yawo 8. Kuma-CD yawo 8 iy'ndondo ziyisithupha? Ziyisithupha. Kubalwa-ke phela kunanokunye-ke mhlampe sesikuthole kuyimikhomelo njengazi iy'moto nje uyabona. Kodwa bese ngikhuluma ngokuphathekayo ukuthi ngey'ndondo eziyisithupha. Nazo-ke iy'moto phela ngoba nazo iy'moto siphinde siwine njengazi iy'ndondo. Zikhona ney'moto ey'mbili vele yabo. Ifoshuni kwanhlaba. Okusho ukuthi nje indoda isizamile yona emculweni ngoba kunesikhathi eside kangakanani. Hayi siyabona ngiyazameka. Alright asibheke-ke manje ubudlelwane bakho nomndeni wakagcweza ngoba siyezwa kukhona isingile eke yaphuma iqiniso ohamba kuyo nengane yendidane. Cha phela ekhaya kwagcwenza ngeke sithi siyohamba mhlampe singabe sisabheke ekhaya. Ekhaya kohlala kusekhaya njalo ngani ngoba igama elithi amagezi lakhona kwagcwenza. Masisebenzisa igama elithi amagezi okusho ukuthi sezingane lakhona. Mangabe ngoba sashiwe sathi nabathiwa sibheke njengoba sibhekile nje ekhaya. Uma ngabe sibona ukuthi khona ingane esikhulile naye ekwazi ukwenza lento esiyenzayo kufanele ingene njengoba nizwa uSiphi esicula naye lesingile ukuthi hayi umfana vele wayelinda ukuthi ephothule esikoleni njengoba esephothulile sebezothi bembona-ke abantu noma ezoqhubeka ney'fundo kodwa akusezufana njengoba kade emabangeni aphansi sebezothi bembona abantu bembona ngokuvela kanjani. Alright Commander cha newethu alright njengamanje isikhathi sethu sifika khona ukuthi cha asambe siye ngasemaphethelweni engxoxo yethu. Asibheke-ke indaba ye-coronavirus balalela abantu nasi isifo sifikile njengomculi uthini kubantu abalalela? Hayi bafowethu isifo se-coronavirus bafowethu cha ngithi bafowethu ake silandeleni umgudu ukuze mhlampe sizophuma kulolu bhubhane esibhekene nalo njengoba thina njengabaculi sigcizelele kakhulu ngoba singasebenzi indawo. Mangabe uphula imithetho mhlampe lizosibuyisela emuva ekuthenini isiphindele lesimo esiqale kuso. Ngiyacela nje ukuthi izwe lonke iSouth Africa yonke nasemazweni onke lapha okugcwele khona lesi sifo abantu abahloniphe imithetho njengoba kuthiwa sihlale emakhaya sifaka amamaski singagcwali emgwaqeni sakuba nesebenzisa amanzi asonjwana ngendlela okungesiyona. Ngoba evuliwe umuntu akaphuze imithi bafutha kusho ukuthi akuyele ngoba abantu bayakholelwa kakhulu lapho ekhambeni. Kepha umuntu
umuntu akazibheke aziphepheni bafuthi ukuze sizodlula kulesi simo siqhubeke nempilo ejwayelekile. Alright, asibheke ukuthi imicimbi uma kuphela i-corona imicimbi yabuya usithengisani emcimbini uma ibuya yini ositshengisa ukuthi cha emcimbini mina ngisuke ngigabe ngalokhu nalokhu futhi uma ibuya imicimbi ngiyokwenza okweqile kulokho. Hawu phela mfowethu uma ungithinta lakho kuyaziwa nje-ke kukomanda ukuthi idume ngani, idume ngolife bafowethu. Ngizobe sengengeze senginesikhathi phela eside kakhulu futhi ngiyivivinya nje ngingayi indawo nginesikhathi ngiyihlalele phansi okusho ukuthi nje ngizobuya ngiyibhomu kakhulu. Ngizobe ngingafuni lutho kule nto le engaziwa ngayo engidume ngayo vele ku-life ukuthi ngingoba amakhosi mina. So nje ngiyabathembisa ukuthi abantu ngempela makubuya imicimbi hhayi bezosapothe bezobuka futhi nanezinto ade bejwayele ukuyibuka zobe sezingaphezulu kwalokho ade bekujwayele. Ya asibheke le ngicela ukuthi ungayibalekeli le yokuxabana kwabalandeli ngabe emculweni kaMaskandi kunamuphi umthelela kunomthelela omuhleni uma wena ubona umlandeli wakho edelela omunye umculi noma uma ubona umlandeli wakho eshaya omunye umculi kuwena kuba namuphi umthelela ngabe wena leyo nto leyo yinto oyigqugquzelayo noma yinto ofisa ngabe ayibibikho emculweni nje kaMaskandi kuba ukungcweka kwabaculi abalandeli bengakuthathi befake inhliziyo ngoba abalandeli banenhliziyo ey'ngane mfowethu basuke into beyithathe bese iba kubo beyithathe ibe senhliziyweni kube ngazathi into eyenzakalayo yenzeka kubo ngempela. Hayi mfowethu lapho cha mntakababa lento ifana nebhola mfowethu. Umuntu akusho ukuthi ngeke uma ngabe mhlampe khona lapho umuntu akadleka khona njengoba ngithi ifana nebhola lento uma ngabe iqala lakho lihlulekile la musukuthatha ngenhliziyo yabona asingayenzini lento bese iba yimbi kahle hle asiyifanise nje nalo ibhola ngoba ngibeka kahle mangibeka ngasebholeni ukuthi ama ngabe uthanda iqhawe lakho uthanda njengoba usuthanda ibhola ngeke ukwazi ukuthi makuthiwa i-team yakhe idliwe bese uhamba ushaya bonke abantu abangafisi i-team yakho ngoba idliwe cha thanda nje wena ube uma ngabe uphophekile kwaleso sikhathi kuzophinde futhi nawe ujabule ngelinye ilanga ngoba lento i-win and lose vele thanda iqhawe lakho angigqugquzeli mina indaba abalandeli ukuthi bethuka abaculi ngoba ibuhlungu ngempela leyo nto leyo kahle hle thina umculo lo ngoba mina nje ake ngikhulume ngesayidi lami ngiyawenza ngiyawuthanda futhi ngiwuthanda ngiphinde futhi kube umsebenzi wami yabo so manje uma ngabe usungithuka ungibeka leyo lokho kuyasilimaza bafowethu thanda lowo muntu omthandayo ngosubeka isiqu kini uma ungangithandi angeke ngithi ngithande ngempela thanda lo mthandayo wena ubhekane naye so hayi ukuthi ngenayo. Alright command siyaphetha nje manje asibheke abaculi abasakhula imaphi amazwi ongabanikeza wona ngoba kukhona abaculi ababukela kini njengabaculi asebebadala noma njengabaculi asebekhulile endimeni zomculo imaphi amazwi onganikeza umuntu osaphethe i-CD osakoqondisayo mhlawumbe omunye usafuna ukuyocula yiphi into ongamtshela yona njengoba elalela? Cha into engayisho nje bafowethu ukuthi hayi qina nje mntakababa le ndlela oyifunayo iyahambeka kodwa noninzima futhi ufuna mangabe ufuna ukuba umculi ufuna wazi ukuthi ufuna ukuba umculi kanjani hayi ungajahi uduma thanda into yenzayo uqala bese ufisa uduma ngemva kwalokho kodwa mangabe uzothanda uduma ungayihlulwa into yenzayo nozofika lapho yakhona ilawo nje manje ngingabanika wona. Alright mntakababa cha Komanda amageza amahle mfowethu asibonge kakhulu ukuthi usiphe isikhathi sakho ezindlini zomsakazo i-ACR siyathokoza kakhulu ukuthi usibolekile isikhathi sakho ke sengazathi ke ningaqhubeka mana ke asibheke umsebenzi lo kumele uphume ngogudi uzophuma nini? Cha mfowethu angeke ngikhiphila ake ngithi mhlawumbe makudlula lesi simo esikhona njengamanje mangabe sidamba ama-CDs sobe sesiwabhedela mfowethu. Alright mntaba siyabonga kakhulu. Yebo kodwa ke futhi ngabe ngivumelana ngingasashongo ukuthi ngathola lithuba ngithanda nawe sazophinde ngikushiye futhi ngathola lithuba ngithanda nawe sazophinde ngikushiye futhi angikushiye ngizulahlo wethu. Yabona. Alright Komanda amageza amahle siphuma ngengoma la ethi nje ke wadlala kancane ingoma ishesha ikiphi i-album uyozifaka ngibona ukuthi yawazi umculo wakho.
Ethi wadlala kancane ingoma ishesha. Afuthi sengikhiphe kangaka mntaka baba. Seziningi lezi ngoma njengamanje ngoba ungibuza nje nale CD engizoyikhipha ngisayazi nokuthi ngengoma engaki mntaka baba. Sengicabanga mina i-CD engiyikhandayo. Usho ukuthi le oyikhandayo usuyibhalile wayiqeda. Ngibhizi nje ngayo mntaka baba le ngikhandi bese elithi ivimbekile ngezathu zalesi simo esikhona. Awu sengize ngakhohlwa nokuthi inengoma ethile. Alright mntaka baba sithemba kakhulu mfowethu ngeba ngesikhathi sakho osiphe sona. Hayi siyabonga mfowethu. Thank you futhi. Alright ingoma ke le ingoma ke ngempela le yamageza amahle isho kamnandi